Amanyala, mablo amanyala. Mkhize mablo amanyala khuluma ngawo. Naso phezulu khuluma amanyala, mablo amanyala khuluma ngawo. Mncane mfethu, Nange awumncane. mablo amanyala khuluma ngawo. Ngimtshele. Amanyala, mablo amanyala. Sine mfethu. Lento ongenzela yona emzini wami lomdala uzoyiqhuba namanje la. Ngase ngomunye umuzi ngoba wangiphendula inhlekisa. Yebo. Indawo yonke kwasebhizi kuwa mina. Namanje uzoqhuba la. Indoda yakho le? Buka amakhelwane sine. Buka amakhelwane baphumile babuka thina njengamanje. Ufunani? Yazi baby. Uzobatshela noma ngibatshele mina? Ikuphi lokho? Yazi uyaqhubeka Mkhize lebenisho intombazane yiphi lento efayile ikoloni? Sithando sami. Yiphi? Ngadivorcana lo muntu uyakwazi nawe. lokho. Uyakwazi lokho sithando. Njengamanje si-right angithi? Ni-right, nisho u-happy uMkhize kakhulu, si-happy. Ungangithinti, ungangithinti, U-happy. ungangithinti. Ne-happy. La ungangithinti. Msungumemeza. Why ungithinta? Why ungithinta? Why ungithinta? Akumele umemeze. Engathi benze damu kanjalo sisi wahluleke yena ngicela abantu Lalela, indoda yakho yese yami. Ya, ngiyo. Ube kuphi ngomhla Ngiyona. 14 February? Bambe nomnganakhe. Bambe nomnganakhe. Yebo. Bambe nomnganakhe. Nani sikhulu sami? Ufunani Sne? Mkhize buke kanti beke. Yini le? Yini wena wasilethela amaphepha brown nje yini kwenze njani ufunani?